Sanibonani guys, welcome. Ngizonipha inimbala ngomhla ka 9 September 2025. So udetective bafikile kwaZondo bazothatha laptop kaMiss Zondo regarding the pending investigation la khona asize khona iclient ngokungekho emthethweni la khona aheke khona i-laptop to get i-evidence. So bathatha i-laptop mabefika bambingelela basho ukuthi baze u-advocate Zondo abanika kwathi nje detective bengisazofika estation ngizoletha la kodwa nansi i-laptop lana-ke lapho nje umile ulandlo yabuka ukuthi laba have bejethe ukuthi basile because ubaba wakhe umqambela wamanga wathi ubehacka through i-company yama wakhe ukuze delete application for i-offer yomsebenzi le engaphezulu kwala yenzayo, but uyalazi neqiniso ukuthi ubezama ukuqiba lokho obekwenziwa uma wakhe ukuthi asolve i-case ngendlela engekho legal. Ngapha uhlathi uyabuya ethaveni ushayiwe nje umabokoboko mayembuza uThome ukuthi kwenze njani asho ukuthi ushawo lokhanya azambuza usikakade ukushaya nje kwenze njani lokhanya yini futhi wena ulokunqaba ukusayana lama divorce papers usayina cause usanethemba lokuthi nizobuyelana yini athi nje phuma indaba i-divorce yami ngifuna ukukhuluma ngayo. Lapho ulikamva uyaphela insini uyamshutha ubaba wakhe eseyinhlungwini umile nje ngemuva umshutha ithombe. Ngapha uZoleka benoqhawe they have a conversation. Uqhawe uzama ukucengela uma wakhe ukuthi ancinge ubaba wakhe ukuthi ayeke lento yokuthi uma wethu azazozazisa kuyena. Uyamtshela hawu ubaba wakho nje ukuphi inkinga uma ukuthi ufuna i-assurance yokuthi uma wethu unama good gesture ngale relationship yenu. Uqhawathi ayingeke nje mina ngiyamazi ukuthi uma wethu is the one asikho isidingo sokuthi ubaba sizithola approval yakhe ngazothi nje singane ezincane. Athi uZoleka angiboni ukuthi ngizokwazi ukusiza lapho, angisiboni nje isidingo, yekela wena uma wethu ahamba yokhuluma nobaba wakho bayisolve lento le. Ambuza ukuthi mawuthi is the one chaza ukuthini, athi uqhawe he's the one. Ngiyabona nje kusasa nayo athi uma wakhe usamusha qhawe i-relationship yakho yokuqala lena serious. So nje ngi-expect ukuthi uthathe izinto slow yabo nje azama um-advise uqhawe akayizwa ke leyo. Ulikamva ubhizi ukuyithombe la khona ubaba wakhe emabokopho khona uyaphela insini. Lapho-ke nje uyanga-ke usephatheke kabi uyamkhuza ukuthi nje ungahleka kanjani utata wethu kanjena, utata wasikhulisa, ungangaba kanjani nozwelo kanjena. Athi hayibo bamshaye kancane mangase ngithi nje 1 nami ngithi ukumshaya. Lapho uma wabo ulalele bandlala ngemuva uyaxakeka nje uyambona ukuthi ebusweni nje une-expression engachazeki ukuthi ucabangani. Thandeka uyafika kaZoleka uze ulukhanya uyangqongqoza nje umbuza ukuthi umshaya kanjani uThulani, ishaya kanjani indoda yami kanjena, mafuna ukushaya uThulani oqala lana kumina. Angene uZoleka besaxabana abuza ukuthi kwenze njani. Okay ke uThandeka achaze ukuthi ushaye uThulani nohlathi lapha yana ethaveni. uZoleka aphele insini lapho ukuthi uyazama ukuyibamba asibone isibalo uThandeka athi uyabhizi nawe la uyasmile uthi sekwenze njani. Amdonsa uZoleka athi woza siphuza itiye uzongibalisela zama ukwehlisa umoya. Azama ukuthi ehlisa umoya kodwa nje umuntu uyavutha uThandeka. Uhlathi abe ne-conversation nobhuti wakhe ukuthi athi uThulani kumele babize i-meeting nabantu bakaPikicha nje. Abantu bakaPikicha bayamqhela bamjoyela kabi bamshaya kanjena. Ulukhanya nje akahloniphi awabahloniphi nje abanye abantu. Mabebiza-ke leyo meeting leyo uZoleka benolukhanya babe ne-conversation. Ulukhanya nje athi akazuya yena kuleyo meeting leyo, mabefuna nje ukukhuluma beze lapha kuyena. Futhi beze nga-111 makusifuthi bafuna ukuza bobabili bamhlanganyele abangeza angabaphinda futhi abashaye athi nje akho meeting ezokwenzeka la.
nina nakubantu kwamabandla nama-gold digger nifuna ukudla imali yadadewethu, wena Hlatsi ufuna ukudla imali ongayisebenzelanga, udadewethu wahamba wayaphesheya kodwa wena ukade uvele ungamvumelanga kodwa usufuna ukudla iy'thukuthuku zakhe. Akukho meeting ezokwenzeka la. Ngapha kwaZondo bazama ukuresolve le issue yabo. Ubaba uZondo uthi they should let uLwandle abasize because usemdala manje uLwandle futhi yena ama-skills akhe etech awasekho kangako because usehlala isikhathi esiningi ku-management and uLwandle usasharp, uyena ongakwazi ukubasiza lokho. Athi make angiboni ukuthi singakwazi ukufaka iy'ngane kule nto lena, kumele siyiresolve thina Zondo. Ethi Zondo hayi uLwandle akasisiyona ingane, angakwazi ukusisiza le nto le. So yeah, basadinga idalo lodaba-ke layo. Guys, stay tuned for more. See you on the next one. Bye.